Ngabuya ke nanasi ibala embili. Ngicabanga ukuthi sonke sikhumbula izwi kaNcebo ngaze siqale iculo bese siyathandaza. Sikhumbule nje. Sicela nje wangomani usidumisele. Bese Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, haleluya, amen. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, hallelujah, amen. Thank you, Jesus, amen. Thank you, Jesus, amen. Thank you, Jesus, amen. Hallelujah, amen. Thank you, Jesus, amen. Thank you, Jesus, amen. Thank you, Jesus, amen. Hallelujah, amen. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, hallelujah, amen. uNkulunkulu engcwele, sihlangisethe sinamandla, siyabonga umusa wakho, siyabonga uthando lwakho, sibonga amandla akho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Umusa wakho nothando lwakho akhazimule ngokuphindaphindiweyo kule ndawo phakathi kwethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amandla kaMoya Ngcwele wazibonakalise ngokuphindaphindiweyo sonini nanini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We glorify you, we praise you, we honor you, we give all the honor, we give all the worship of God. Angiliphethe kuhlelo kodwa ngingathapile lokho amadatha mina ngibonile kancane lapha phezulu. Engicabanga ukuthi into yokuqala ukuthi angazi konke njani izami eliphansi namhlanje. Ngichaza ukuthi kwenzakalani namhlanje ukuze nosho ukuthi isithombe engathi bese funda lapho kuthiwa happy marriage. Mase kuthiwa congratulations. La ngibona mdlalo ugqoke nebhaji. Bese kubona indlela. So kuzama usizama manje ngesasho ukuthi uzama usizama indlela yakhe iphela kahle naye la eNqamzana Support Center eyosimela le mshadweni. Siyathemba ukuthi ke kosho ukuthi kwakukhona okusemayo nanokuthi ke sidecide ukuthi senze ngosuku olulodwa. Siyazi ukuthi usemsebenzini la, so kwesinye isikhathi sigcina sesenza into sesiphuthuma mhlawumbe noma sesenza sesiphuma emsebenzini isikhathi esiba sincane. Abanye sebephuthuma amabhasi, abanye sekunje. Ingakho sidecide ukuthi lolu suku namhlanje asizame ukuthi sikwenze sikubhaqe. Hayi ngoba nakho besingahluleka mhlawumbe unenzela ngawani, kodwa sibona ukuthi mhlawumbe sinesikhathi nje sanele masifuna ukushaya amanqoko, siwashaya amanqoko. Omunye ngathi sishaya amanqoko ngapha, omunye ucela ukuhlukanisela imali ucili ebhasini yakanjini. Senjalo nje ukuthi sibe naleso sikhathi. Ingakho ke lakhe la aya si staff la eNqamzana Support Center sikufisela
umshado omuhle angishadelwa ngishadile ngikwazi ukuyala ngoba ngishadele ngishadele noma Yashada. okay kodwa halala so engicabanga ukuthi mhlawumbe umama Maqulu esazobeka lapho njengomama kodwa ngicabanga ukuthi ke besithi phela manje lithi ngibhale WhatsApp lele ngisho into esishoyo besisho ukuthi lokhu okwenze uzuthola umshado kwenze kakhulu kunaqala lokho kwenzile na nebelibambisene ngakho noSmart wethu nizoqhubeka kukho konke lokho kungaphansi kwenjabulo lesikufisela yona lapha emshadweni wakho angibiyekeke lapha emshadweni ngoba umama Maqulu yena uzosikhavela leyo ndaba ngibuye ngapha kumdletshe ngithela fana gogo eSugar and Spice bese bebhala congratulations abafake lapha okungathi kuyikhodi umuthi nje ungathi yipi yini lokho kuyikhodi lokho kufakwe lapha ekhekeni lakho enhlaka kuka congratulations ay infinity ngiyabafaka nje lapho ngoba ngishithi lo muntu uyaprograma mhlasimbeni khona mhlawumbe maku3 o infinity aba3 mhlawumbe bechaza ukuthini mabe bemasebenze ba6 o infinity ngicabanga ukuthi ngisho isikaya siyona limit kulo congratulations esikufisela wona kule journey oyiqala eAlco njengoba ngisho ukuthi sky is not the limit ngibona ukuthi infinity owodwa ke awanele ngcono bebe ba6 ukhomntu ngisho ukuthi uyaphela ke lo wodwa ke mhlawumbe makukhona ofika nalokho ukuthi uyaphela no infinity phela futhi qalo ku infinity bafutha bengahluta nje bengashuta nje bekhulule engicabanga ukuthi angingandi kakhulu ngokukhuluma mhlawumbe khona indawo ezolokhu zami eqaleni ke bathanda bakaJesu ngakhumbula ukuthi kwathiwa mina ngiqabe nama chips azadliwa sekuphele ukukhuluma ngizocela ukuthi ke ethi umama Maqulu eseza la phambili khona usise angifuna ukwenza certificate sokuba wetha bebe beqala le practice ukuthi sinikeza ama chips nani ke bosingane yili plate le ngithaba nenze ngalele lesquare awu nathi ngabesha bengithe kodwa banenzele kulele lihlukile la siyabonga kakhulu mama Maqulu eze ngaphambili hayi uNcebo sesikhulume kakhulu na uNcebo futhi asithethe mama Maqulu fana nawe kufana nawe kusiyama fana nawe kusiyama yamakhosi fana nawe ofana nawe ofana nawe kusiyama yamakhosi dumisa udumisa
Nkosi yama igama lenkosi alibonga. Amen. Amen. Ngiyambingelela nonke egameni elihle lokufela uJesu Kristu. Amen. Amen. Ngiyabonga nami leli thuba engithola manje ngizothi babhali umntwana wethu akade sigijima naye phakathi lendala kwa-IOP. Akuningi ke nje sicela nje ukuthi usikhonzele lapho uyakhona. Engicela kuwe ukuthi uhlale ngedolo. Hlezi ukhuleka ngaso sonke isikhathi. Ngeke nhlobo uzoyibambela umshado ukuthi uyazi wena ungakwamkhiza. Ukuthi ungakwamkhiza ukuthi mina ngakwamkhiza kwenziwa lokho ukushiye lapha kwamkhiza musu uhambe lapha na ubiza uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ukuthi lapho uyakhona ucela ukuthi uNkulunkulu angene nawe. Ngeke uzowakhe umuzi uzothi mina ngakwamkhiza kodwa lapho uzowakhe umuzi ukuthi uhlale edolweni njalo ukhuleke umuse kuba uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ucele ukuthi akubambise lo mshado. Ithi ke incwadi lapha kwenye indawo eMahubeni uma uJehova engayakhi lo abayakhayo bayakhela ize nalo mshado oyongena kuwo uma ungacelile kuJehova uyise ngelilanga sobona usulapho fasimba usubuyile le mshadweni wakho. Siyanxusana nje ukuthi uhlale kuba uNkulunkulu ucele uhloniphe lapho yakhona uhloniphe abazali uhloniphe nje ngisho nami ngambe ubani umuntu wasendaweni nje hayi ukuthi uzohlonipha lo muntu lo oze uyena kuphela ukuthi mina ngisengumuntu wami. Umuntu wakho akasipulanga phansi unabazali unezihlobo uzasisi ihlobo uma befika ekhaya itiye liyenziwa ujuzi umuntu umphuzise engaphuma ekhaya umuntu elambile kodwa nje qikekela ukuthi ekhabetheni lakho kube nezinto ezinhle ukuthi uma befika abantu uyabanikeza abantu hayi ukuthi kube kunento yakho ukuthi wena uyayivalela endlini uhlawetha cha ayiphele lo nami ngabe ubukwenza kwamkhize uzokushiya kwamkhize manje musuya lapha abantu basegcekeni bayahlonishwa benzele konke okuhle. Ngiphinde ngibuye ngapha ngindodana ngiyamazi ngindodana nginalo ithemba uqinile emkhulekeni kakhulu lapha khona emsebenzini uzoma ngomkhuleko njengoba beveleni la wake washo ukuthi wafika lapha eUdakaboy kodwa namuhla uwesinye standard namhlanje uphumile futhi la usephume ngoba usekwesinye standard ngokuhlonipha nangokwesaba ubaba uNkulunkulu. Sifisela nje ukuthi uqhubeke khona lapho umesaba uNkulunkulu ungathi ngokusulapho ususemathola amadlelana amhlaza uNkulunkulu usumshaya ngokhale usumshiya ngemuva. Ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu akahleze nje niconnectene naye ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu uzokwenzela izinto eziphezulu neziphambili. Ngaso sonke isikhathi ngiyabonga nami akude engizokhuluma lokho nje ngihlale kwaMthunqulu ngicele kwaMthunqulu akadeli imkhuleko yabantu abacelayo uthi kupho konke izicelo zethu zaziwe ube ukunyusa nokubonga nokucela ukukhuleka nje baMthunqulu icelele ezinkingeni zakho zonke ukuthi emshadweni wakho abe nawe engcebo emsebenzini wakho uNkulunkulu abe nawe ngegama laJesu. Amen. Ingqoya bazalwane umnandi kuswidi lothandile mashine. Siyabonga kakhulu mama Maqulu. Siyabonga kakhulu engicabanga ukuthi maseningi abakwethu. Hayi. Abantu baphelele. Ngicabanga ukuthi incane kakhulu sonke sikuzwile umama Maqulu akhuluma kodwa belokuzwe ethe uNkulunkulu phakathi. Konke bekunoNkulunkulu phakathi nokucela kuyena. Konke nje lokuNkulunkulu okunye akayenza kusho kasizizwela. Sengabe ngifana nomsakazo waseredweni. Usisuzama how up my colleagues usibo akekho yamboqa la
Kodwa-ke kulungile emva kwaMpume uMangcobo njengokholika besondelene kakhulu noMazethi lapha. Cha phela manje mangicela usisi manje uzoba usisi. Cha phela siyayideliza ngokuthi uMazethi. Ngina njalo. Sisimbume. Ngiyakwazi ke wena ukuthi vele ushaye ingqindekano. Ngiyakwazi. Uma sepholile. Emva kwasisimbume sekuzobe sokuba-ke sisimangcobo. Hhayi-ke emva kwalokho kuzobe sengena kwesinye isigaba. Ayibona Nkosi. Amen. Nami ngizothanda nje ukusika elijikayo. Beyithi ngizovula ibhesi umhlobo ngikhuze bathi ngalivula ibhesi. UNgcebo kade esho iphumlani uNgcebo sesikhulume kakhulu ngaye kodwa-ke sizothi nje siso-eta lokhu sasekhohliwe sizobe sisisho khona nesiqalo phansi. UZama ngikhuluma nje ngomelosisi abantu omama abancane. Egameni lomama abancane sesimzwe uMama Makhulu ukhuluma kakhulu ngomkhuleko, ukhuluma kakhulu ngokuthi uma ufika emzini kumele ufike uthande yonke into yakhona. Mhlawumbe thina-ke abantu abasha kuyabonakala ukuthi isikhathi esiningi siyaqamisa ukuthi thina sifundile, siyaqamisa ukuthi thina asihlupheki. Mina nje ngafika kanje ngangahlupheki ngizobuyela ekhaya engathi zama kungathi noma ususemzini mase zimletha wenze njengoba uMama Makhulu esho ukuthi nje ukhuleke uze ungalinge nangelilodwa ilanga. Abantu abathi mhlawumbe bazovumelana nami abantu besilisa uma ngabe usukwazi utshela umuntu wesilisa ukuthi lalela mina ngincenge ekhaya ngingahlupheki. Ngicabanga ukuthi lokho noma ngabe bethu bethanda kodwa kuyashintsha indlela akubuka ngayo. Uvela abona ukuthi cha futhi ngelilanga lomuntu uyohamba angishiye. So njengomama omncane uzokushaya ngelilanga njengosisi omncane nomama omncane naye osafisa ukuthi ngelilanga naye angene emshadweni kodwa bekusenhlizweni yami zama ukuthi ngisho ukuthi lawo magama lawo uze ungawakhiphi usibaba ngoba noma ngabe uthanda kangakanani uma usumtshela ukuthi lalela angingayi impela ubaba kodwa uma ukhona ngibe ngodla. Hayi kube usumthene amandla omqedile ngoba ngabe kuthiwa inkinga ibikhona kodwa engakwazi ukuthi ayilungise useyomane naye athi hayi ayilime ezintsheni vele uzama ngisho ngathiwa ngiyayilungisa lento vele angisamthembi ngoba mayiseshila usangabuyela noma yini ngibele ngobefakaza nje so nje bekusenhlizweni nami lokhu ukuthi thina njengabantu abancane futhi abafundile into esesiphila futhi ngaphansi kwamalungelo into esesithatha sihambe siyithwele le emakhaya ukuthi siqhakambise lokho ukuthi lalela-ke futhi namalungelo. Sengathi uNkulunkulu nje bengakusiza noma kuthiwa khona okuvelayo kodwa ulimi lakho alibambe lungazihambi luze ligijime luze lofika lapho ukuthi uSibari azagcine esebona ukuthi uzama ngelilanga lokushiya uzama ngimthembi ngoba kuqala nje uveza ukuthi akabe sakuthemba ngoba phela uma usumtshela ukuthi wena ungahamba noma yinini okusho ukuthi naye usezoqala ngisho ngabe kuthiwa ubengafuni ukubheka engqondo usezoqala abheke ukuthi mayihamba uzama mhlathi uyahamba nosala nobani bese kuba sengathi futhi oba sekulotshela nami ufo nje sisi ayi cha ngathi phela isikhathi eside intombazane ongena ngasemshadweni ngoba impela uzomela uyibambe iqine uzomela uyibambe iqine wazi ukuthi uSibari yabo nje ngoba kulobole ngo11 uSibari manje ulandele emva wakho uSibari usangamlobola nango2 nango1 so nje ilokho nje bekusenhlizweni yami okunye mhlambe nje ukuphawula nje ukuthi uzama uthe mayifika lana uzama wafika kumapeketwana kodwa-ke ngesiphiwo anaso ukwazi ukuthi izinto ayibambe ayishintshe zibe yisimo lesi azishiye zisona njengamanje nokuthi siyakhuluma sithi sinekreshe ngingasho ngithi uzama kungenqalazama noMangcobo abanye wabafica bekhona abasebenze ngokubambisana ukuthi sikhuluma indaba ukuthi sinekreshe babakumapeketwana kokunye singazi nokuthi sizoqala ngaphi sizokwenze njani kodwa ngekhono abenalo
nangosiphiwo anaso wakwazi ukuthi wayihlanganisa ecrash bayihlanganisa yagcina isinto namhlanje siyibona iyona. So nje kwengathi bongathi noma uhamba noma sizosala sikukhumbula uphinde la uyakhona ufike uvule icrash ngoba iqhayiphela uhamba ufike uvule icrash. So nje imisebenzi yakho uyishiyile ibonakele udlale igalelo elikhulu endimeni yaka-IOP. Msindazi uNkulunkulu abe nawe ngiyazi ukuthi ususebenza remotely bakuhlala lokho noma ekufonele uyazi ukuthi sengisebenza remotely noma kunjalo-ke Msindazi kodwa nje uNkulunkulu angibiyele nje nobabili andivulele nje amasango kakhulu kunalawa awavulile kusho ukuthi njengoba bekuyisanga ncane elihamba abe yinyawo avule nje isango lizongena ubhazabhaza we-truck engangelakababuZulu ze-KZ bashaka kanjalo. So nje siyabonga kakhulu sibe nesikhathi esihle sinani uNkulunkulu nje abe nani nalapho niyakhona nje aqhubeke njalo nje ahambe nani zama kuyaphulela uSipare uMqoshi. Amen. Colleague anyabazi banqandela Ngizama siyambongela kuzama ebese sifisela konke okuhle nasendlela zazithatha ayohlonipha abazali bomfana siyazi ukuthi seshadi nasizwa kodwa amhloniphi khona esithi ingcebo ndlela. Amen. Sohlala online. Hey ngathi usuku lwakho namhlanje ngempela ngathi usuku lwakho namhlanje ngathi usuku lwakho kodwa mina ngizokutshela yonke awunyusize ngalokupheka yabo manje ngempela mina unyusize ngalokupheka lapha uSibara angathi mayibiza abantu ethi asizopheka kamnandi akathi mayibiza nje abantu bethubiza abantu abatop athi kodwa bazofika bephume bencoma lapha iplate yabo ngoba manje cha nami ngiyakuthanda ukudla ngifunda uma ngifikele lapha i-test engayizwa kahle. So nje ilelo nje ngisukuma nalo mina mfowethu ukuthi ngiyacela lapho Sibara umphele kamnandi yabona ngazi ukuthi bengenze njani mangathiwa sibe benginendlela ukuthi sikufande kule department yebhodwe sikutholela necourse yebhodwe lethi nje kunyuka ngoba nje impela cha ayi ukudla kumnandi kudla kumnandi. So ngiza nalelo elesibili ke angaze ngibone uyivila ngibona lo behlezi ubona ukhwishizela nje la kodwa ngithi nalapha phambili uhlukana nje nobuvila nje uhlukana nje nobuvila nje ayengeke phela uSibara kabe happy ambothi inkosikazi wakhe ukhuthele icomplain ukuthi uyivila nje asifuna ukuthi sizwe nangelilodi la hlobo khwishizela nje bayisikhwishi